Ya man, okhulumayo man imini umkhulu man. Imini ubaba kaSibhevu. Lalela la ngiphethe money drawing. Labantu laba abasebenza kanzima ekuseni kuze kushona ilanga banama small businesses but awaphumeleli. Kade bezama ukushisa amabutho, bezama ukushisa izizwe, belanda ibunge. No. Mina ngizokunika into elula. I'll give you a money drawing stick. I'll give you a money drawing stick. Very powerful. Ungangitest. 0730130390 izinto ziyenzeka abantu bayafika bayaphila. Book appointment ufike na uzolanda i-money drawing stick yakho. Ngikhuluma ngento mina engenza nginawo ngishisa inawo iphakame. Nasi le stick lesi. Money drawing. Premium Incestix money drawing. Ngiyakutshela la kugcwala abantu usuku nemini la ngiyakutshela mntakababa la kugcwala abantu ubusuku nemini basuke ko-Gold, basuke ku-Cape Town bezothenga ukudla kwakho, basuke kuphi befaka ama-order amakhekhe, basuke kuphi nani. For any inquiries about the money drawing stick 0730130390 sikunika istikhi esizokwazi ukuthi sisebenze senze lento efanele yenzeke ebhizinisini lakho elincane. Ungangithinti uma unebhizinisi elikhulu. Uma unebhizinisi elikhulu awudingi iy'tikhi, udinga iy'gubhu ney'pondo. Kodwa-ke wena othi unebhizinisi elincane, you want to succeeding and growing, you want to uplift your business, take it to another level, you can contact Baba KaSibhevu. Baba KaSibhevu will be more than glad to assist you.